Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kuthiwe ngizobingelela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba la eMaritzburg ngisho njalo sizwa amakhaza for the first time. Kashisa kasivela khona. Asazi nokugqoka amajezi. Kodwa sizwa kupholile ke la sicela inxiwa. Siyambonga uNkulunkulu siyazi ukuthi uBabuzulu wayesithembisile ukuthi uzosicingela inxiwa ukuze sike sizwe njani nathi umbatha ngithi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa ke bazalwane ngisabingelela ukusho nje igama elithi ngibingelela ngalo futhi sengizohlala phansi. Lithuma navuswa kanye noKristu. Funa nokwaphezulu la ikhona uKristu. Kusho ukuthi asibesabheka ke okusemhlabeni bazalwane. Siyahamba ngokukholwa, sihambi ngokubona. Kodwa nje sifuna okwaphezulu uJesu Kristu.